ngiyaphinda ngiyanibingelela abantwana kaNkulunkulu. Amen. Sizobonga nasibonga omkhulu wasihlanganise ngasihlangane kanje. Izikhulu ukuhlupheka kuba iqalanga kahle lento. Iyaqala kunzima. Noma isintabazo kwakunzima. Noma sisikwamile kwakunzima. Niwana khona ikwamile wafica khona izikhulu zakhona zisemhlabeni. Izathi mabe ikhuluma zona zayikhuluma wasemhlabeni. Ngesinye sezikhulu zikhona sathi singane udokotela ibereleni sahlangana nababa omkhulu wasecela ukugibela kubona iya eNtanda ngoba isona sikhulu sasinemoto eNanda leso wasegibela-ke uthe ephakathi ukuthi wasebona ingane yagula eyibhonga iphethwe yisisu. Wasebuza ukuthi ingane iphethwe nathi uyawisa udokotela iphethwe yisisu. Wasithi ubaba omkhulu akho manzi atholakala amanzi ebhodweni. Wase wabusisa wathi ayiphuzise ingane. Ewasefika eNtanda ubaba omkhulu wayehla yaphuziswa ingane. Ababange basafika udokotela ngoba yaphuza lamanzi akuso ubaba omkhulu ingane yasiphila. Amen. Waphinda ngesinye isikhathi umnumzane wacela ingane ubaba omkhulu. Ubaba omkhulu wathi ingane ayisekho wasemupha lokho wasekhona. Yatholakala leyo ngane. Kodwa akazange akhonwe. Ngoba uthe ubaba omkhulu wayesehambe emhlabeni. Uyena lo baba uthiwa wabhala ephepheni ukuthi ubaba omkhulu wandiza. Uthe ngalesikhathi-ke sehambile ubaba omkhulu sekukhona umkhulu ilanga. Engahambi ubaba omkhulu, sehambile ubaba omkhulu. Kepha bewe endlini yakhe yokugcina. Kuthiwa wayeyisikhulumi yena lo mnumzana. Ngoba umuntu uma engakufuni noma ungamphani ngeke ilungile zakho ohlala nabo ungakufuni. Usethi lo mnumzana oyisikhulumi la ephakameni kutshalwa ubaba omkhulu. Sithi uhambile umngane wami, uhambile intanga yethu ebesibonisana naye masenza izinto. Angisazi manje ukuthi ngizobonisana nobani. Bese-ke etshalwa-ke ubaba omkhulu kudlule insuku lwamasonto. Bese buya lo mnumzane eza kumkhulu ilanga uthi cha besimbona ubaba wakho ezenza lezi zinto. Iyeke lento wena ayinamsebenzi. Thina sinamasonto amakhulu. Wenza thina sizokwenza umbishophu omkhulu. Sizophatha wonke amabandla ethu.
Mkhulilanga kuthiwa wayengaphenduli uma ubheda. Wayithulela nje ukuthi kuyabheda lokho. Wayithulela ayahamba le ndoda. Shembe. Ikonke fanele ibone nabantu koShembe. Ushembe ngabona inyanga uthatha umuntu, ushembe kayena umuntu. Amen. Amen. Nami ngayibona ukuthi ayitha sengishintshile. Amen. Kwathi ngelinye ilanga ngaqala lo msebenzi. Wafika eTehisi. La eTehisi abantu bezobona ukuthi uShembe ngempela ngabe nginayo yini imbuzo kaShembe. Beza abantu lamawishela. Bana beqala besukuma ngaphansi ngawini. Manje umuntu ikimhlule leyo nto. Akopolota afuna ukubona ukuthi sekuyini. Kanti ngamkopolota futhi uShembe mamkopolota akazweli. Kodwa ukhona la okuba ubusuku wathi benza kuShembe bobe sebenzeka kuwe. Njengoba singakwenza kwasemhlabeni. uShembe uyinto eyodwa uShembe. uShembe uneyindawo ezimbili ayihlala ngesikhathi esisodwa. uShembe la emhlabeni, uShembe nasezulwini khona. Yabona mina noma ungakhuluma kabi ngami. Ngiyangizwa ukuphendula. Mina nginendawo ezulwini, wena unayo. Amen. Mina ngiyofika ezulwini omkhulu bami nokhokho bami nobaba bangidedela indawo athi ngena mntanami usebenzile ngoba phela umsebenzi wabo ngizowenzile njengoba umsebenzi wabo ungonakali nje ukuthi ngisasebenza. Amen. Masethu umkhulilanga ke uyahlanya lokho. Sathi ngayeka into kababa wami ngilalela into athi yakhe ngeyona yakhe. Waselikhuba umkhulilanga ibandla. Sahamba insuku, hamba inyanga. Lasitshelilanga lakhothama. Khothama umkhulila. Wasengena umkhulu inyanga izulu. Bonke njalo abantu engikhuluma ngabo. Abona abantu boNkulunkulu. Amen. Manje laba basebejutshwe bagcotshwa bebafana. Begcotshwa phezulu kwentaba yomhlangano. Begcotshwa baba mkhulu uthi uhlala lo maye hamba kuhlale lo. Amen. Wasesithela ngilanga kwasihlala umkhulunyanga ezulu. Vele umkhulunyanga ezulu badagcotshwa wagcotshwa uNkulunkulu. Sekulandwa indoda okuthiwa ubani? Umkwena. Ntombela nani khona njalo umkwena? Umkwena. Uyayi umbishophi. Bishop umkwena. Isaac.
Mfundisi nangekho yini ba walanda umbishop umuntu wena tema ifika umkwela ke sithi uzogcoba umkunyanga yini mhlambe kangazi ukuthi kuyinto enjani akathirwa ngekhanda watideka umkwela sifanele amthosele sisigqoko sompotho omkhulu uzosifaka kanjani lesigqoko uzomthinta kanjani ekhanda ngoba sebatshela befundisa bekhona sizafika sala ukuthinta lo baba kule lo baba ngazi uma ngambiza ukuthi umfundisi ngambiza ngaliphi igama ayana igama emhlabeni noma ngizothi bishop akanganga bishop lo baba akanganga umuntu la emhlabeni lo baba kwasalitha phendula ukuthi uNkulunkulu futhi abantu abathandi phela ukuthi uNkulunkulu mayemnyama ngebala kodwa manje ngase uNkulunkulu abemhlophe abenenele ezinde hawu abantu lemba wakhe abantu abayifuni into yabo uNkulunkulu babiwe uyabona uNkulunkulu babiwe abelungu banaye bayamazi amandiya naye uNkulunkulu ayamazi yini enwendidele ukuthi ukhanya kufikile kunandele kumnyama manje aningitshele mhlawumbe sebuye obuye lapha abuye la ahambe la khona abantu ukuthi kukhanya kufile balandela umnyama kade khona umama la umlunga ayanga belungu esonto lempilo yale khona ngoma umlunga ngangimbuza ukuthi ukhala ngani uthi uzocela ibusiso ayisekho yena ubelungu ibusiso ubonile umlungu ukuthi azikho ibusiso lapha ngezilapha bathola khona ibusiso wase ngimbusisa namandiya futhi ayafika ezocela ibusiso ngelinye ilanga sasiyothenga imoto sapha eBhalile yaselizwa indiya lesifazane umngane yalo oyisishosha ukuthi sizofika lapha sihamba nababefundisi silanda imoto esinye ithengwe ibandla ngicela abanye abafana bebandla sabe ngakhohlwa abantu wethu ngathi uNkulunkulu intsha angayikhulisa anebongela isibongo nje ukuhle bese kuthi njengoba seniqalile ukubhala mawufunda umbuzo impendulo iqhamuka ngokusheshsha futhi ngingakhohlwa ke inkosi uMshazi le ehambile eKhotheme
ngoba kuhle la ifuthi yakhe kwaqala yona enza lobuso buhle. Ngeke ngifike phela mina la kwathiwa ispace nalezi zinto engaphakathi wayibambele yena wayishayele lo gandaganda enza yonke into anokumkhumbule phela labantu baseJudiya into enhle yabonga. Amen. Wasefika ke lo mama indaba yashambuke uyiqonda kepha zathi maseyiqhamuke ukuthi imoto seyizongena la ingane endiya yentombazane yasukuma yayisihambe sathi singena yayisihambela ngenyawo zayo. Wajabula umama wengane kuba la ekhaya ikwenye indawo. Uyabona ngicela nalabo abafikile besivakashele abazocela abacelayo kuthe ngathi mabephindele emuva baphindele beyifumene into bezoyifuna. Khona into efana maniyazi maNazaretha uyahlonishwa umhlangano. Uyahlonishwa umhlangano ukuze konke uNkulunkulu asefisele wona. La ekhaya wawungekho umsindo kwesikhathi esidlulile. Uma ufuna umuntu omfikiza akangani sakwenza into. Mase ngiyekile senamemeza. Singamemeza ngobaleka ingilosi. Kanti zikhona ingilosi nekhaya. Amen. Okunye ngikucelayo nje uma ngizela ngizongezile ngizothetha amacala. Kodwa ngisongizela sizonxusa yena uBhombela ukuba sikhumbule asemukela konke sikufunayo. Futhi angwazi amacala asuke amacala ani esontweni. Ake nibe munye. Oh
uyabona uma ungasamuni ushebe ney'nhlungu uma ugula ziyanda uqhubeke uma ubona ushembe ubona uthola uphila. Ngike ngabona ngesikhathi umfundisi wasemilisiwe umfundisi umjado engaphathekile sinesithuba eside igcine umbona kodwa ngizwa ukuthi akamnandi empilweni sengithuma-ke ontombela noshuza befundisi owemadoda kanti ninjani nina shuza wenu uma ekukhona ongekho kahle emoyeni wakhe nasegazini nimusenimlatha nasambasheli shuza thatha ikhulu balayisha wena nivakashelile mfenimtshela tuze izani kuyena nizombheka nje hayi nimnefuna umthandazo umuntu phela mayegula senethi umthandazo phela bonda hawu labantu bangethi umthandazo angathi ningamnefuna umthandazo phela mbheke nje mhlali naye umxoxo lomnandi hayi bahamba bantu bamfica wayecambalele mabefika kodwa abanede bafika wasukuma wahlala nezinto. Amen. Noma wabona wena ngilahliwe wasukuma wahlala nezinto baxoxa wamnandi kanjeya bathi uhamba sibebalisa sokugodua wasukuma waphelezele sibakhipha. Umbone siphilela ke manje phela mangabe ugula unabangani abantu osebenza nabo uhlelo uyibuza ukuthi abasangivakashelekazi ngabona ngani kodwa mabekhanga uzovakashela awu phela yonke into ufika kwabantu abenziwana nabo bezokubheka ngabe bathi gula ba umjovo. Amen. Amen. Ngibonge bantwana kaNkulunkulu ubuhle bomhlangano ola beJudiya sibona konke kusahamba kahle nabangaboni ngale ebumnyameni kodwa ngibona ngathi konke kusahamba kahle uphathwa kanjena kumhlangano maniphethe akho umuntu okhalisa omunye. Amen. Mangabe noma entshontsha umuntu ungamshayi Uzabona uzethu hayi ungamshayi umuntu entshontsha uzosala wena ukuyisela uzokuthatha phela uyise uzokuthatha kuyena kufanele nimlethela kumina ngumshayi ngiyashaya phela mina. Ayekho umuntu oyisela ungafikanga neNazaretha la.
akasuka umuntu oyiroma ezina kodwa isele siwezizonke sifike nelinye iNazaretha manje masenimshaya lo muntu mayefa ngibe nibaleka nina sekusala mina uwayeze kumina bese bebuza ukuthi ufe kanjani umuntu ngikho la bengekho lapho mina ke madala ngizona vuselela ekholweni ebengivele nina ngoba vele ngamaNazaretha angcwelile Amen. masila siphakathi ezulwini Amen. phela kodwa nakhona ezulwini yenzeka omunye aphume sephakathi uvumela inhliziyo yakhe imdukisa inhliziyo incane kodwa ithwala imithwalo engaphezulu komzimba womuntu nengqondo yomuntu iyakwazi inhliziyo ukuthi ikukhiphe kanti usuvela uphakathi lonke nina isezulwini Amen. Amen. futhi ngizoba nazo izibusiso kodwa abanye bazolahla khona la eduzane uyazi isibusiso silahla kanjani usilahla ngokuthi isalukwazi sihamba phambi kwakho masiwelwa uwallet ungabusasicheck na into yakho iwa bese uyanyathela ngobhozo so awukholelwa ungene ezulwini ukholelwa wena imali la ikhaya kuthiwa umkhokheli wadla utiki ababamkhulu so wayifika ethempelini eyaluze engasekho emhlabeni eyaluze bambona abambonayo uthi ufunani ufuna utiki owalahlekayo kuleli bandla uyisona uma uthola into bese uyithatha i-5 kufanele uyise kubagcothe bayimemezele agodwe umuntu into yakhe ikuyena kodwa kuyenzeka phela asifani njengoba sibaningi nje yinye into phansi iqaphele lapho kukhona khona umngcwele nokulahlwa khona nalapho khona uNkulunkulu noSathane khona yena phela uSathane uyohlala lapho kulaba bantu labaya abalapha ethaveni wavele kade abawina funa abafresh manje azobalinga ngifundela lapho incwadi Efesu 6 Yes, 10, 11. Lord
ufunda baba Musithulile. Yes. Elokugcina qinani enkosini. Elokugcina qinani enkosini. Nasemandleni ayo amakhulu. Nasemandleni ayo amakhulu. Hlomani izikhathi zonke zikaNkulunkulu. Hlomani izikhathi zonke zikaNkulunkulu. Ukuze nibe namandla ukumelana namaqhinga kaSathane. Ukuze nibe namandla ukumelana namaqhinga kaSathane. Baba. Yabonga baba. Lapho kukhona uNkulunkulu noSathane ukhona. Uzofuna bakhe. Lapho kukhona ubungcwele nokulahla khona. Kuyena-ke umuntu uyikhethela. Indlela embili. Enye wabhombela, enye walahla. Kuyena-ke umuntu uyikhethela. Ngelinye ilanga ubaba uThimo wake wakhuluma ngesitha sekholwa kuSathane. Uthi ubaba ngelanga kufike enye inhla isuthi kuyena. Izobika isehlo esiyehlele isedolobheni eThekwini. Uthi lo muntu wathi mayehla nje eThekwini esihamba kancane eThekwini. Kwaseqhama umuntu amazi kahle ukuthi sowafa kudala. Sewafa kudala lo muntu. Lo philayo. Athi mayembheka. Ambona uyena ngempela lo muntu wafa. Wangcwatshwa. Kodwa nange edolobheni uyahamba. Uthi lona mayethi uyamcasela naye uya ngala yangakhona. Uthi mayethi uzama ukumbalekela aye naye lo umufi. Aye naye yangakhona. Waze washoda lo wasemhlabeni ngendlela yokuchaza ngoba lo ushesha kakhulu lo ukuthi uzolahla abantu la emhlabeni. Baye bahlangana. Wasebuza-ke lo oyiNazaretha ophilayo. Uthi wena ngoba wafa nje sangcwaba manje yini phakathi la emhlabeni. Uthi lo waya sithunyiwe lapho esihlala khona. Ngiyangisho igama lakhona. Sithunyiwe ebuhleni. AmaNazaretha asafiki lapha esihlala khona. Thiwa sizobhidisa AmaNazaretha siwakhiphe endleleni kaShayina ukuze la sihlala khona sibe baningi. Bathi sithunyiwe. Sibaningi sikhishiwe sithunyiwe kodwa AmaNazaretha asekufeni. Ngoba lapha esifogweni esitheni khona awaseyiza asangena AmaNazaretha. Basofanile abantwana baNkulunkulu. Kuhlamba ikhuluma inkohliso. Akube yilowo nalowo ahlole ukukholwa kwakhe. Azibheke ukuthi usihamba ngakho wena ekuzelela ekhaya. Kona ikhona indlela kaShanda kodwa ngifuna niyincele. Manje incenga kahle yogcina isinto njengomlolozelo.
manifuna ukukholwa akube khona umoya wokuzwana phakathi. Uyazi uthini? Kukhona lento yabona mawuzohlangana nomuntu engakuthandi ubuso bakhe beyabuna engakhulumanga yena ubuso buyatshengisa lo muntu akakuthandi kodwa ningamakholwa nababili mawuzohlangana nomuntu ukholwa ukhona phakathi kwenu nobabili mawuphamisa amehlo akho ehlangana namehlo womuntu uba khona umoya udlelelana lapho. Amen. Buyani bantwana kaNkulunkulu siyakhona ilawa. Amen. Nakube khona ukuhloniphana phakathi kwenu nokubekezelana kube khona. Ngoba ngeke uyibize ngekholwa usazonda bonke abantu khona la ebandleni. Mawuzonda bonke abantu la ebandleni ngalawa akhe ngakhona ke njani? Abanye abantu bazibasho ethi hayi mina usibanibana ngumpiwe kanti abantu bayaphisana yini? Thandanani nibe moya njengoba babamkhulu anifundisa. Kuhlungabi ukuthi sithi kade sihamba nawe la esontweni zonke insuku uhambe emhlabeni bese ingane zakho ziyabuya izobe ukuthi cha uyabuya. Yabuya enye indoda yayinkinga kodwa ingane zayikhala yayilingana nensika Rawundi ngoba ingena Rawundi bese ilingana le iba iluleke ilingana nensika saza kade ayilethi imbuzi laziletha imbuzi lesingane ikhathi ilethi imbuzi asengiyithetha namthetha ngaphinda kuyena namngcwaba wagcina ngaleyo la ngifika. Nyangazi usukuya sekwenza njani umuntu eyikholo. Ithandeni lento yenibona kahle ukuze ningayiboni. Ngiyabona ngempela into omkhulu. Ngoba wayakhela nina. Ayithengwa le. Futhi aniba nginamuntu. Ngibeshile umfundisi kusendi ushembe lento wayakha engayihlanganisi namuntu. Wayakha yedwa. Yaphela nje uyiphelele lena namhlanje. Kodwa kukhona into ekufanele eningayikhohlwa. Ubona nje nona. Ukuthi angisazi ukuthi mhla ngifika lana nizokwenzani. Nafika kanjani? Yabona le bantu mangikhundla. Mina nebulala mithiziyo. Namhlanje yabona mina la ngimekhona. Ngimile kodwa kulula ngimile njengoba ngimile.
angazi uyabona babangisi lento uyabona umuntu maye ngoba umshumayeli lo muntu usuke seboshiwe boshofela maye ngoba umvangeli uboshiwe isiboshwa leso baba umfundisi isiboshwa leso hayi sekhona izinto angazenzi noma kade eyithanda kanjani kodwa ngeke asazenza ngoba phela useboshiwe kanjalo nabe umkhokheli njalo useyisiboshwa lo muntu khona into ade ezenza esengafanele azenze manje nxa-ke manje ufuna ukubashumayeli no ukuthi ngizoshumayeza bani nomkhulu wayesebona ngalesa sikhathi sakhe umkhulunywa wayezulu futhi bonke abantu sebefuna ukubashumayeli wayesethi hayi nabashumayeli nonke wazi ukuthi damu mina ngeke ngisho ngoba phela uzosuke uthatha amatshe kuba umuntu wathi umshumayeli uthatha amatshe wabeka eqeleni ngithi mina kade uyothenga ile nto umcako hey kuba phela leli bandla selibona liphendule indawo kulani nafika kanjani ngoba abantu labafika ngey'ndlela ey'hlukahlukene abanye abantu labathiwa balele othulini lomhlaba ukubantu bazobakhonzela abahamba kulo mhlaba bengewona amaNazaretha manje bese beyifica le nkonzo ngalapha bese bethi angeneki babamkhulu ukuthi thumelani abantwana benu abasemhlabeni bayonikhonzele ebuhleni banikelele ebuhleni bese nokwazi ukuthi ngingene la omunye alethe ukugula uphele ibaya ngoba inyanga ayisho ukuthi ayibhedayo into encane ayisho inyanga ukuthi ayikwazi kulapha masufikile hawu ubala lo ukushaya ngozamfuku sizizwa la uthi umuntu khokhe imbuza khokhe inkomo umuntu ukula qhubekele phambili kuze kube khona umtshela ngoshembe bese fika la kwesikhathi ithemba kanalo kodwa uyafika so ushembe yiqili-ke bese mtshengisa ukuthi mina ngushembe afike la umuntu engakwazi kuhamba afike egula kodwa mayeqale ngene esangweni lapha azizwe ngathi usengene komunye umzimba ophilayo ngokushembe uyaphilisa engazange akuthinta njengentombazane eyakuyafika yathi sele uyahlala phansi kusukela ngo-2005 angisazi ukuthi sekungumuphi unyaka 2019 ithi le uyahlala phansi ngo-2005 yathi mayifika ebuhleni basebeyithandazela kabashumayeli ethempelini ngoba ngiyanicela uyabona mangithi abashumayeli abaninikelise ngiyabolathi ithemba kusuke inkhona nami lapho uthi umkhulu inyanga yezulu yabona bangabe nifikile nikulayini sengihamba kulayini kusuke ngingangedwa kulayini sekhona abaphambili bambe bawathinta amazwi abaphethe bebawuthinta ovaseni ngifaka umuntu nje sebeqede edala bona base beyithandazela le ntombazana le yasukuma le ntombazane yagcina isihambela le ntombazane base beyiqhubeka sebeyiletha kumina-ke isizobonga
kodwa sihambela ngenyawo zayo. Kanti mayisibonga ngathi izobonga. Emveni kokubonga sithi ngiyayikhetha inkosi yasebukhweni. Amen. Ngoba ibonile imisebenzi kahle ukuthi uFembe unguphila, uFembe uyaphilisa. Amen. Isamakhosazana mayithandazela ukula ecelile kwabamkhulu ngena nathi la sithandazele lo waphi ugcina esukumile waphila lo muntu. Amen. Oh, ingwe. Amen. Lo ukusho ngoba ngesinye isikhathi kokuJulayi efile enye intombazane uze ngoba nina amaNazaretha nibe ningilinge nje kade nayo beyizama ayisahambi intombazane yavele yashosha nje inyanga ziyagcaba ziyachopha kuyafana zini ukuthatha ukuphuza kuyafana wasethi omunye oyiNazaretha cha ake sihambe sihlini mhlambe uzobuya usekungconywana kwasekanjwa ebuhlini kodwa lo sisi akathandi wathi usezikudula nje ukuthi uya ebuhlini ngoba akwazi ukubuya kanjiswa base bemshiya edokodweni idokodo la usisi ayihleli ngalo lapha ngakoMagwabhazi uJulayi yisona amakhosazane abuya ebreaking aseyaphindela emgidini asuka asehlake ezoguditha impindi mayehla uthi lo sisi ngezwe into ekhala kamnandi ikhuphe ikhala kamnandi ngezwe into ithi hayi awusukume uthi wathi mayethuthuka lulu unyawo laluleke lokuqala lo lesilaluleke wathi mayithi yasuma kwasukumela. Amen. Usukuma nje uze niNazaretha la. iNazaretha sayokha amanzi limshiya ela. Malibuya namanzi akasekho. Wakhathazeka umntana womuntu wathi kodwa azothiwa kubonge wakuthola ngabantu kwashembe usengithwale ngayo le ntombazana. Hey, kanti le ntombazana isimele eminyango isibuka abakhosazane. Ibona ikhaya liyaphila abantwana bakaNkulunkulu. Manje bantwana bakaNkulunkulu konke lokho okuhle kanje siyabona kunewa yithi kulempe enkulu kabi manje khona la esizweni yokubanga ikhundla bonke abantu bafuna ukugcotshwa angazi ukuthi mase sigcotshwe sonke ubani osayobuyala leyo munye angazi ukuthi ubani ofuna ukulalela omunye mase sabashumayela sonke umfundela Jakobe 3 verse 1
masithulela baba izanele yozizwelo Muat baba. Ubani ucarobe. 3 verse 1. Ningabi ngabafundisi abaningi singabi abagcotha sonke bazalwane bami ngathi siyakwamukelwa ukwehlulelwa okukhulu nazi ukuthi siyokwamukeliswa ukwahlulelwa okukhulu mase singabashumayeli sonke sobalahla abantu baba khona umshumayeli bese khona abantu umshumayeli abe obafundisayo indlela yokuphila indlela ebheke empumelelweni Ongiphinde ungifundele Jacob 4 verse 1 to 3 Abantwana bakaNkulunkulu
ufunde kwamasitholile ngiyacela nokho ananibeliswa ngiyacela nokho anamukeliswa ngokuba ngicela kabi ukuba ngicela kabi nize kukhipheke cha uqalela ukuthi zivelaphi izimpi zivelaphi izimpi nokulwa okuphakathi kwenu na zivelaphi izimpi nokulwa kuvelaphi okuphakathi kwenu na akuveli yini lapho ezinkanweni zenu ezilwayo ezithweni zenu na akuveli yini lapho ezinkanweni zenu ezilwayo ezithweni zenu na niyafisa nokho aninalutho niyafisa nokho aninalutho niyabulala nomhawu nokho anizuza niyala nenza izimpi aninalutho ngokuba ningaceli ngiyacela nokho anamukeliswa ukuba nicela kabi ukuze nichithele le ezinkanweni zenu sekujwayelekile-ke lamani angiyazi lento noma ngizoyikhuluma noma ngizoyibiza kanjani kodwa yona ikhona sekujwayelekile-ke la ebandleni ukuthi abagcotshwa badutshulwe besafunda umthandazo wokulala angazi lokhu kwenziwa yinina noma izitha zabo ngasemakubo na kodwa neyikhunda seyiyabangwa manje angazi noma kusebandleni noma kuseygodini kwizinto zeyigodi kodwa yini ipholo umuntu abulawe ngo-6 exactly lesathi ufunda umthandazo wokulala angisho ukuthi nina kodwa mangabe kuyinina inhliziyo enecala ayitholi ukuphumula thatha noma yiphi phela ugcotshwa nami kanjani awuzenzi futhi umshumayeli uthi umkhulilanga umthatha iminyaka ukwakha umfundisi waleli bandla kanjalo nomshumayeli kumthatha isikhathi ukuthi agcotshwe umshumayeli angazi noma ngashintsha ingubo yabashumayeli ngayifaka umuqa lapha ezansi kwasekuba yifashini le le ngubo baningi abakhululisiwe yona isafika nganizama kodwa abashumayeli anibonganga ngembuzi ngavele ngathula nje ukuthi into eyadala ukuthi ngiyeze kanje le ngubo yabashumayeli bafikela umbono ukuthi sebebaningi abantu abashumayeli bengebona angibaphe uphawu abashumayeli babona ukuthi umshumayeli into enjani ningabe eManazaretha nibange ikhulu ningabe lamadoda lawa ehlano babamkhulu le intabazo ayena lokungwele babamkhulu yathi babamkhulu wena uthi abantu abenzele ukuthi nasithi abayiyekele wona mina angisazi fanele ngenze njani manenza kanje nanokuthi umuntu uma engazwana nomshumayeli bese ethatha amatshe ayowabeka lapha anobuya kuhlale phansi boliswane eManazaretha wayesho njalo baba wami ngoba ilento ithempeli uma usuzakhela ithempeli liyabusiswa libusiswa umfundisi kunjalo befundisi kusoba ithempeli
bazongiphuca abafana abangengibuza ngiphuca sengubo ngoba ngibuza impela Hayibo ngisho laphathe kahle lamakheshi Ngiba ngibuza nje akekho omunye angabuza kuyena nami ngibuye ngimncele kubona ulwazi bangizelisa ngoba babe nomkhulu baba nobaba sebe nami namhlanje isizulu besithi ngene ibuza kwaba phambili sengiphetha-ke abantwana kaNkulunkulu lento engiyifalile iyokuphila kunina siphatheni kahle-ke phambi kwabantu abasivakashele ukuze babonele kunini ubuhle bokuba yiNazaretha. Amen. Amen. Bese bekhetha inkosi. Amen. Ngoba wonke umhlaba sophela. Usho mina usho baba mkhulu mayitshela izingane zakho ukuthi bantu abami mase ngiyangibeka endini yami yokugcina ngawufaka ukhonkolo phezu kwendlu yami ngifuna ukukhula ngimile ngimboza umhlaba namhlanje ngiyabona siyawumboza ubaba mkhulu umhlaba. Amen. Nkosi usisebenzweni. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesibonelelo samashumi ayisishiyagalombili nane 84. Sizocela umvangeli emakhathini wasemnothweni sihole ngesibonelelo inkosi Moses. Amen. Nkosi buso upama wangcwele.
uNkulunkulu wamakhosi nezizwe shomba ngcwele baba omkhulu nabo abantwana bakho phambi kwakho bevela kumakhaya ngamakhaya amagumbi namanye omhlaba eze nayo amehlobo osizi abanayo elinye ithemba ngaphandle kwakho bazawucela bakhangisele iy'ndlela zabo baqaqele zonke inkinga abanazo benze baphumelele ey'fisweni zabo bathelele wonke amacala abanawo bese bafuna ukuhlakanipha benze bakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi sifisele iy'busi siphe ney'nhlanhla isiqede ukuphofu emizini yethu senze singadingi singesibili khumbule bonke abalosizi khumbule iy'ntombi zentethelelo beza amaphuphazo bese ubhalaba abafuna ubusizi uyihle amandla balobole bagane nomakoti abangabathula amadwana emzini ubamukelise nabafuna imisebenzi bayithola abahamba ngemfuyo yeza imfuyo yabo yezalane yande nabalimi ezisifundo sabo siphinda kunekilebe nalaba abasembonini ezokuthutha benza umsebenzi wabo baphatha ngokuhloniphana nangokukholwa bese bafunda ingqondo ey'khaliphile benze baphumelele ey'fundweni zabo bese wenza izwe esiphila kulo libe nokuthula libuseke manje naphakade. Amen. Uyavala umhlangano namhlanje. Kita bonke kusasa. Lapho umhlangano ngolesibili ekwandeni emele inkosi imbusisi. Njengoba lo mhlangano usuvaliwe ngiyamcelela ugogo wami Mpombela khulilanga ngokhulunywa ngayizulu baba uthobela amakhosazana ukubani uma sembuyele emakhaya banibikele ingozi emgwaqweni izimfike emakhaya niphephile. Bese benemulisa konke enikufisayo. Inkosi imbusisi. Inkosi imbusisi.